Angazi njengoba msebenzi ngaba ngigcwele sebagcwele igama lakho. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabingelela isegameni likaJesu ngabashiyi. Siyabingelela bashaye ubugubhu egameni likaJesu. Amen. Bazalwane, ngokungachithi nje isikhathi, ngizocela sivule incwadi John chapter 5 egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. John chapter 5 egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Yoka John chapter 5 egameni likaJesu. When I came here, ngisho ngithi hayi, uNkulunkulu mdala, bazalwane. Ngaze ngayihlupha, ngayihlupha ngemessage, ngayihlupha, bazalwane. Ya, ngithi ngiyavuka ekuseni, ifoni yami iyangibuka nje. Ngenza amanothi, ngabhala ngapha, iyangibuka nje. Babhala konke, ngithi hawu Jesu, kanti unjani? Ngithi hayi, ya, muhle uNkulunkulu wethu. John chapter 5. Ngicela ukuqala la ngifundela, ngizocela bangilekelele bangcwele ngelesiZulu. After there was a feast of Jews and Jesus went up to Jerusalem. Now there is at Jerusalem by the sheep market a pool, which is called in Hebrew tongue Bethesda, having five porches. In this lay a great multitude of impotent folk, of blind, halt, withered, waiting for the moving of the water. For the angel went down at a certain season into the pool and troubled the water. Whosoever then first after the trouble of water stepped in was made. Moya Ngcwele, izwi lakho uzokhuluma kulabazalwane namhlanje. Kukhona into ozoyenza namhlanje. Side lesi sikhathi. Kanti futhi ukhuluma. Kodwa isikhathi sakho lesi, Nkulunkulu wethu ongcwele. Nkulunkulu wethu, side lesi sikhathi. Wathi mina sukuma uhambe. Namhlanje, Nkulunkulu wethu, kuningi ozokwenza ngezwi lakho. Siyabonga, Nkulunkulu wethu ongcwele. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. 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 Amen. Ukuthi yes, ngesulu. UJesu uphilisa isiguli eBethesda yeSabatha. Emva kwalokho kwakukhona umkhosi wabaJuda. UJesu wakhuphukela eJerusalema. Kukhona-ke eJerusalema ngasesangweni lezimvu ichibi elithiwa ngesiHebheru iBethesda, linemipheme eyisihlanu. Kwakulele kuyo abagulayo abaningi kakhulu, izimpumputhe nezinyonga nabashwabaneyo, belindele ukuzanyazanyiswa kwamanzi. Ngokuba ingelosi yayehla izikhathi ngezikhathi izamazamise amanzi. Kuthi lowo ongene kuqala emva kokuzanyazanyiswa kwamanzi asinde esifweni sakhe noma enasifo sini. Kwakukhona lapho umuntu othile owayesegule iminyaka engu-38. UJesu embona elele, azi ukuthi kusenesikhathi eside enjalo, wathi kuye, "Uyathanda ukusinda na?" Ngiyabonga. Jesus said unto him, "Rise, take up thy bed and walk. Rise, take up thy bed and walk." Bazalwane, lelizwi, izwi likaJohane. Uma sivezelwa kulelizwi, bazalwane, sizovezelwa ukuthi kukhona into eyenzeka eJerusalem. Kuthiwa la eJerusalem kwakunechibi elibizwa ngokuthi iBethesda. Kuthiwa khona kwakwehla ingelosi izikhathi ngezikhathi. Kuthiwa owayengene. Nalesi sikhathi bazalwane, zingakanani izinto zomusa, zingakanani izinto ey'gcwele abantu abangekho ngathi, zingakanani izinto zomusa endiphakathi endlini zomusa. Kunabantu. Sidudusa kakhulu bazalwane, sakhuluma ngezimo, kwathi kwizimo, izimo this, izimo this. Lalelani bazalwane, konakele manje. Sidinga abazalwane abazoma bathi we will rise in faith, we will rise in the word. Ingakhethi nina athi seniphilisiwe, athi ngezwi elikhulunyiwe kini. Ngamanye amazwi aliphiliswa noma yini, kodwa liphiliswa yizwi, nento engikhipha yimweni izwi. Asikwazi ukukhuluma otherwise, singashiye ngaphandle izwi, ngoba izwi lona solution. Arise and shine, ngokuba inkazimulo isifikile. Bazalwane, laphana kwakuthiwa uyeza, lapha kwakuthiwa uyeza, thina ikhona inkazimulo, inkazimulo ikhona bazalwane, inkazimulo ikhona bazalwane. Kushoda ngathi ukuthi singene enkazimulweni. Hayi bazalwane, ikhethele ukungena enkazimulweni. Uthi nina bazalwane, uthi nina ningikhethanga, kodwa nganikhetha. Bazalwane, sikhethiwe. Owethu ukuthi sithathe step, sibambiswe, sibambiswe. Indoda bazalwane yayibambiswe likaNkulunkulu, yathi ngiyathanda, yathabatha uhlaka layo. Kuthiwa bazalwane yathabatha uhlaka layo, hamba. Uma ngase ngithi nje, sisi, ngicela uphakame, ngithi ngicela uphakame, bazalwane, ngibonile, angibange ngiyokufakela iy'nyawo ukuthi asukume. Mina ngithe akasukume, wase yasukuma. Ngamanye amazwi izwi linamandla. Izwi liyicommand. Uma ngithi sukuma, uyakwenza lokho. Ngamanye amazwi choice yakho ukuhlala la ukhona. I-choice yakho bazalwane. Uyabona nje umuntu ezokhala, i-choice yakho. Izwa lidinga uhlezi ukhala, i-choice. Wathi uHana mebona ukuthi kukhona into engihluphayo engenzeki mina, wathi, "I will not sit down, ngihlale ngilongishushuzela isimo, but I will rise up, I will rise up, ngihambe ngiyezwini." Ingxaki yakho bazalwane, usucomfortable kakhulu kulesimo kuso, usucomfortable kakhulu, usuze uthi esakho, ususibiza ngegama uthi esakho. Nalokukhula bazalwane, futhi ngabe kahamba okuphethe, kodwa usukubize wathi okwakho, wagqoka, kodwa izwi likhona. Oh my God, uNkulunkulu, arise. Namhlanje ngizosho leyo message uthi arise. Thiwa le ndoda bazalwane yathi masiphakama, yeke bazalwane, yathi masiphakama, yaphakama, yathabatha uhlakana, ngihamba. Kuthiwa endleleni yahlangana nabaJuda, bayibuza ukuthi thwaleleni. Hey, ngoba bazalwane, akubona bonke abantu abazojabula ngawe, bona abantu bonke abantu abazojabula ngokuvuka kwakho, akubona bonke abantu abazocelebrate impumelelo yakho, akubona bonke abantu abazocelebrate ukuthi khona uNkulunkulu ekushiftela khona okwakho. Don't entertain them. Deposit yezwi osutholile. 2013 abantu abazoza ngayo okuhlukile wena osutholile. Indoda yadlula. Kuthiwa yahlangana noJesu ethempelini. UJesu akabangasho. Akazasho ukuthi njengoba nje ususindile hamba uzohlangana nawe ethempelini. Kodwa ngenxa yento eyayithola yenza ukuthi indoda ibone ukuthi le nto akufuneki ngiyivale la, ayingapheleli la, kodwa iphelele ethempelini. Yahlangana noJesu ngokusinda kwethu enhluphekweni, ukusinda kwethu kumaphethu, ukukhishwa kwethu akupheleli lapho, kufunakala khona la siya khona bazalwane. Indaba ikuyintana, indaba isekupheleni la siya khona, indaba isekupheleni. Ayikho ngokuthi ususiwe endumbwini, ayikho ngokuthi uneza, ayikho ngokuthi khona la ususwe khona, kodwa indaba isekupheleni. Bheka ndoda, uphilisiwe ungakusona, funa kwehlela okukhulu kunalokho. Nabona bazalwane ukuthi yayingekho ngendaba yokusinda kwendoda, yayingekho ngehealing, yayingekho ngendaba yehealing. Ungathi bazalwane masusizakele waphila usucabanga ukuthi kuphelela kwi-healing. Akupheleli kwi-healing, kodwa indaba khona la iqedelwa khona. UJesu akazele i-healing kuphela, kodwa uzele ukukhanya, ukuthi sibe ukukhanya kwezwe, uzele ukuthi sibe isibuko sezwe, uzele ukuthi silethe ukukhanya. Izwe lidinga thina, izwe lidinga ukukhanya. Ingakho kuMatthew chapter 5 uthi makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuze babone inkazimulo. Enjani wena loyo yamukelile engabonakali? Lithi izwi likaNkulunkulu, isibani bazalwane uma sokheliwe singabe ngaphansi kodwa sibe ngaphezulu, sikhanyisela abanye. Arise and shine. Ake utshengise ukuthi inkazimulo kaSomandla isephezu kwakho. Ake kushintshe ikhaya lakho ngenxa yokuthi inkazimulo kaSomandla isephezu kwakho. Hawu, ebandleni ake kube noshintsho ukuthi inkazimulo kaSomandla iphezu kwethu. Bazalwane, izwi liyashunyayelwa ngapha nangapha, kodwa kubonakali. We are not shining, bazalwane. Let us shine. Masivuka bazalwane, lesivuke isikhaya. Akube khona izinto eziqalayo ngawo. UNkulunkulu bethu ufuna ukwenza izinto ezintsha. UNkulunkulu bethu ufuna ukwenza izinto ezintsha ngalesikhathi. Ake kathi nje akasebenzise wena ngoba khona into yamkele, ayivumi ukuthi ucimeke, ayiphozeki noma abantu bethi bayazama bayifihla, noma izimo sithi ziyazama ziyayifihla, kodwa ayifihleki. Sithi ifike isimo. Abazalwane kukhuluma abantu abadlule emoyeni. Usibona simile Masibuka bazalwane uzuthi ngiyamhalela uma ngibonaphi. Hey mina ungangihaleli. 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 Ngoba izimo engidlula kuzo ngeke uyimele. Ungibona njengoba inkazimulo kaSomandla. Ingisibekele. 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 Usibona sigqokile bazalwane ungathi uzothi ingazibona uzusihalele bazalwane. Usibona sihamba phezulu sihamba ngamaqoso uzusihalele. Ungasihaleli. Sisibekelwe inkazimulo. Sabambiswe. Asakwazi ukubuyela emuva. Sasuke sashumayela ngaleli zwi. Sathi linamandla. Sathi liyakwazi ukukhipha umuntu. Sasuke sashumayela ngalo. Sathi linamandla sakwazi ukubuyela emuva. Noma sesithanda asakwazi. Asakwazi. Ngoba sasuke sama. Sathi linamandla. Sama bazalwane. Sama ngalo. Sathi usibona simile kungenxa yawo. Asakwazi ukushintsha imessage. Asakwazi. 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 Ngenxa yezimo. Ngenxa yezimo. Asakwazi. Ngoba siyazi ukuthi ezesikhashana. Siyazi ukuthi ezesikhashana. Futhi akupheleli la. Akupheleli ngathi. Siyazi ukuthi ezesikhashana. So asikwazi ukuba moved ngenxa yezimo. Asikwazi. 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 Angcono ukuqale ngizamane sahoba sahlala phansi. Yazi ngeke ngibuke ngithe khona abazalwane athi ngiya-enjoy ukuhlala phansi. Athi ngiya-enjoy, ku-enjoy impela. Kodwa azi ukuthi angeke kuyindawo. Enjoy ukuhlala phansi ngeke kuyindawo. Ukuze ubone ukuthi wena who you are embusweni funeka uzwe izinto zikushaya left and right bese uyama yila ukhona ubona khona ukuthi kahle kahle who I am, who I am in Christ, who I am in Christ. Umholi wathi wakhuza nje kancane wena su fragile. Wakhuza. Kodwa lo mholi uthumela uNkulunkulu. Mbela uNkulunkulu. Mekhipha izwi sulimele. Kanti khona into ezokwakhiwa. Bazalwane sakhiwa ngepain. Bazalwane sakhiwa ngepain. Ipain bazalwane izinto sibulala. Kodwa izoveza inkazimulo. Izoveza inkazimulo. Khona abazalwane abangezosizakala bengayibonanga amanxeba kuwe. Khona abazalwane abangeke basizakala amanxeba kuwe engabonakali. Khona abazalwane abazokholwa ngenxa yokuthi babona amanxeba. Bakubonile uhamba noNkulunkulu wama. Wama. Izimo zikhona. Namhlanje bazalwane ngizwe ngize nezwi. Ngizwe necommand. Ezothi arise and shine. Sunethezeke kakhulu kule ndawo kuyo. Suke comfortable kakhulu kule ndawo kuyo. Usuke comfortable kakhulu kule ndawo kuyo. Usuke comfortable kakhulu kule ndawo kuyo. Awubizelwe lokho. Awubizelwe lokho. Awubizelwe lokho. Namhlanje ngizothi stand up. Stand up. Hawu bazalwane. Bazalwane. Bantu besifazane siyivala le nyanga. Yazi ukuthi size sinikezwe lo August bazalwane khona abantu besifazane basukuma. Basukuma. Asibezwa labantu besifazane ukuthi babekhona. Asibezwa ukuthi bawazalwane. Kodwa bathi besezweni bathatha isinqumo. Bathatha isinqumo. Bathi we will rise up. Silwele amalungelo ethu. Kangakanani wena osembusweni? Kangakanani wena osembusweni? Zingakanani izinto zonakele ebandleni ukhona kodwa usembusweni? You are the light. Ziyonakala izinto in the church ukhona kodwa uthi represent light. Yiphi le light oyirepresentayo? Iyiphi light oyirepresentayo? Even nakini abamfuni uJesu ngenxa yakho. Abamfuni. uJesu abamfuni ngenxa yakho. Urepresent omunye umbuso kodwa sihamba nawe. Sihamba nawe to represent omunye umbuso. Today ngize necommand eyizwi kaNkulunkulu. Yabona izwi likaNkulunkulu bazalwane bake laphuma. Kuthiwa libuyele emuva liyaphatha. Kuthiwa lifike liwenze umsebenzi. Izwi likaNkulunkulu bazalwane bake laphuma. Sidinga ukuthi sigrebe. Silibambe ngokholo. Bese siyaletha. Ah bazalwane indaba abayizwayo kuphela. Kodwa izwi likaNkulunkulu liyenziwa. Izwi likaNkulunkulu bazalwane liyahanjwa. Izwi likaNkulunkulu bazalwane liyavezwa. Izwi likaNkulunkulu bazalwane liyavezwa. Libe sobala. Wakhuluma uNkulunkulu. Wakhuluma nabafundi. Wathi asikwelele ngaphesheya. Wathi asikwelele ngaphesheya ngoba izwi likaNkulunkulu maselifikile. Phakathi kuvuka isitomo. Kodwa izwi seliphumile. UJesu wathi melisho izwi walala. Ngoba icommand ithi mayisiphumile bese yarelaxa. Ngoba uyazi ukuthi selenzekile. Kodwa izwi make langena. Sakubamba ngokukholwa afike kwenza umsebenzi. Namhlanje ngizosho njalo bazalwane. Zothi rise up. Shine. Inkazimulo kaSomandla ifikile. Here's a solution. Solution kade uyidinga izwi. Sonke lesi sikhathi ubudinga izwi. Udinga izwi. Sidinga uku-experience uNkulunkulu ngawe. Sidinga ukuzwa uNkulunkulu ngawe. Ususincisha lento, ususincisha lento. Siyamdinga uNkulunkulu ngawe. Yazi bazalwane uNkulunkulu manje khona into ayenzayo. uNkulunkulu wenza kanje. Khona uNkulunkulu angazi. Uvusa yabo manje bazalwane uNkulunkulu uvusa izinto ezidelelekile kuyashesha kuyashesha. Kwenzeka ezinye izinto. Abantu ebesithi hayi laba hayi uNkulunkulu wenza njalo. Why bazalwane bathe izwi maliwa bagrabha bahamba nalo. Laba sebehambe ne-experience basebethi hayi thina sazi lokhu sazi lokhu bahleli phansi bazalwane. Arise and shine. Namhlanje ngidinga senze declaration. Ngidinga senze declaration. Ukuthi we will rise up and we will shine. And inkazimulo sizoyiveza ebantwini. Simo onosimo sizoyiveza inkazimulo. Simo onosimo sizoveza inkazimulo kaSomandla. Let us stand up bantu. Namhlanje uNkulunkulu bazalwane uzothi arise and shine. Mhlawumbe uzothi imessage ibikhuluma nomama, ibikhuluma nobaba, ibikhuluma nomama, khuluma nebandla. Asimshiyi bantu besifazane zintombi bomama. U-Esther wayengenagama kodwa wavuswa wasindisa isizwe eyintombazane saphila isizwe ngenxa yakhe ngokuthi wathatha istep. UDebora bazalwane wathatha istep wavuswa uNkulunkulu. Ekuvuseni kwakhe uNkulunkulu igama lakhe lotshwa ukuthi kwaye kwaba khona umprofethi ezizweni zonke. Kwake kwaba khona umprofethi. Oh bazalwane, oh kuzothiwani ngawe? Kuzothiwani ngawe? Kuzobhalwa ngawe? Kuzobhalwa kuthiweni? Kuzobhalwa kuthiweni ngawe? glory. I will rise in faith. I will arise in faith. I will shine with Christ. And I will walk in God's glory. Khona nathi ngidinga inkosi kuye wesamandla. Sengihambe kakhulu ngokujwayela ngiyidinga inkazimulo kaSomandla ngisibekele. Ngithi ngibandla le-experience uKristu ngami. Ungeza ngaphambili sikhuleke kanye nawe. I'm telling you, bazalwane bekuhlele i-message ukuthi uNkulunkulu wakhuluma la. Ngale message. Oh, Lord Jesus. You need to arise and shine. Nkazimulo kaSomandla usushile sekwanele. Nanti leli thuba. I need people abazoyi-commit-a. Uyayidinga inkazimulo kaSomandla kusibekele. Ikhona. Ikhona, ikhona. Uyayidinga. Ikhona. Usu-comfortable kakhulu esontweni. Yazi bazalwane khona abantu abasesontweni. Sebe-enjoya ukuhlala esontweni. Sekumnandi kuyashunyayelwa every Sunday kuyashunyayelwa bakwenze lokho. Bakwenze lokho kodwa ku-late. Ake ngisho bazalwane ku-late. Mhlawumbe hlezi nizwa amahlaya ukuthi ku-late, cha ku-late ngempela. Ku-late. Ngizodinga bazalwane ukuthi ngicacise. Kuqala abathi ngiyadinga uJesu, ngiyayidinga inkazimulo. Abathi ngidinga ukwamukela uJesu, angikaze ngamukela uJesu njengenkosi nomsindisi kuqala. Bathi nje la. Abathi ngidinga uJesu, yes. Ngifuna ihlukane lento bazalwane ingamoshakali. Abathi ngidinga uJesu. Ngidinga ukwamukela uJesu. Nkazimulo kaSomandla. Ngidinga ukuthi ngisibekele. I want to represent the kingdom of God. I want to represent the kingdom of God. I am sick and tired. Impilo engiyiphilayo. Enough is enough. Enough is enough. Abadinga uJesu babe ngaphambili. Abadinga uJesu babe ngaphambili. Ngicela ababa bazobabeka izandla before basazosho nje izwi lokwamukela uJesu. Niphakamise.